Iphalamende lidinga izihlalo eziphakathi kuka-350 no-400 ukuze lihlale. Seyihlanganisiwe zonke izihlalo zamaqembu ngaphandle kweze-MK Party ezingu-57 zingu-241 okhona kuzo esodwa sikaJabulani Khumalo othi yena uyaya ephalamende ngoLwesihlanu. Lizohlala ngempela iphalamende ngalezibalo. Section 46 uthi akube 350 minimum noma kube 400 maximum. Futhi akube ngaphansi ka350 amakhulu amathathu nesihlanu, akube ngaphezulu kwamakhulu amane. Ihhovisi lenhloko yamajaji namhlanje limemezele ukuthi ukuhlala kwephalamende kokuqala kuzokwenzeka ngoLwesihlanu. Yize singakaphuma isinqumo ngenselele yomphumela wokhetho ye-MK Party. Into esifake kule nkinga esikuyona namhlanje ilena eyokuthi imiphumela yokhetho imenyezelwe kusekhona izikhalo ezikhona etafuleni ezifakwe kulandelwa umthetho lo section 55 lama forms agcwaliswa uma kukhona iqembu elingeneme ngezinto ezithile eziqhubekile ngokhetho. Uma ke amaqembu engavumelani ngokwakha umbuso lingahlali futhi nephalamende, lokho kuzochazani? Uma ke kwehlulekeka ukuthi lamaqembu ezombusazwe akwazi ukuthi avumelane, noma uma bekhona iqembu eliphumelele ukhetho ngoyelethu lehluleka ukuthi lihlanganise uhulumeni, kuyaphoqa ukuthi sekufanele iqalwe phansi kuvoto ngoba kusho ukuthi behlulekile phela ukuthi bakhe uhulumeni. Ukuhlela ukhetho olufika ngaphambi kwalolo lwangemumva kweminyaka emihlanu i-snap election ngolwasemzini kudinga izinyanga ezintathu ukuba i-IEC ikwenze. The Commission would have to be ready to fulfill its constitutional obligations. So it would mean effectively we have a snap election and we are impelled by the Commission, by the Constitution to prepare according were that situation to eventuate. Ukubanjwa kolunye ukhetho kuzoyilimaza kakhulu i-ANC. Njengoba sakhala ngokuthi i-ANC ehlulekile ukufika ku50% yathola 40.2%, uma ngathiwa kuyokhetho nekusasa ingathola ngaphansi kakhulu kwalokho. Ngosuku lokuqala lokuhlala kwephalamende inhloko yamajaji izofungisa amalungu esishayamthetho bese ke yengamele ukukhethwa kukaSomlomo. Uma uSomlomo esekhethiwe yena uzokwengamela ukukhethwa kwephini lakhe. Emva kokukhethwa kwephini likaSomlomo inhloko yamajaji izobe seyibuya isingamela ukukhethwa kukaMengameli.